Ngicabanga ukuthi abantu abaningi abakubonanga ukuphatha kwakhe ukuqala kwe-rain yakhe because kwathe eqala kuphela kulokhuza usizini wakhe. So I think manje useason 2 izinkathi ey'ntsha ekhuluma nabantu basemswayile yena ukuthi sebenzisa umuzwa nabantu angalinga kanani. Ubukhosi bakhe indlela alida ngayo njengenkosi angazofona hlakaniphi bakhe ubuqine bakhe umswayi. Indodana yakhe ngathi ubonile ku-trade iyabuya angazi ukuthi buyaphi kodwa-ke bathi sebebonile futhi like azobona nama-trailer noma sidlala. I think izovula leyo dynamic ukuthi uDingiswayo namanje indodana yakhe akayiboni njengomuntu ozothatha isikali emva kwakhe. Yebo, so ubudlelwane bakhe futhi uDingiswayo noShaka kulelo buyakhula. Love interest angithi kwahamba ubaleka khona ukuthi omunye amtholayo kodwa-ke ya sazokhala. Usekhulile njengoba kubonakala nakuma-billboard ade ngwasheka unempunga uzovela uDingiswayo osewubaba usewumnumzane ungaya kusumnumzane useyinkosi esikhulile engasayi empini esiyithumele ngoba sizilwandle umbone ukuthi impi engena noma kuthiwa ihlangene nayo wayingena naleya kaZulu ehlaseliwe amandwandwe lesikhathi abantu bakaZulu manje akwayingena kodwa manje-ke akasayi empini usekhululekile nje udila nayo impilo esephansi isihlalo sakhe sobukhosi. Le show ngangifisa ukuthi ngibe part of ngisase-university because ngiyakhumbula during my second year first year e-DUT. So kwakukhona imizwa ukuthi kungenzeka kube khona ama-auditions ashaya. That time I was young. Hhayi mhlawumbe bengike-cast as one of ama-supporting cause bengisamncane ngomzimba bengakabi nale experience bese ngivela after 4 years service. So ukuthi athule nama-heavies and then after I think 5 years ngiku-industry jiki nangoShaka sekhona ama-auditions and being part of it angingasho ukuthi it will come true. Azoba khona ama-shows engizowenza in the future obviously kade ngizoenjoy ukwenza nakadida course bengenjoy ukuyenza but ayikho ishow yofana njengoShaka Ilembe because ngiyazi ukuthi I'm part of history. Ingane yami mayikhula esikoleni sami makuthiwa asibuke efonini kaShaka instead of uSipho. I know ukuthi ishow le iShaka Ilembe bayilokhuza le-bombshells engizansi ne-jack yona show awuthisha abazuthi let's watch the show ukwenze research and I know ukuthi kade amayesibona sikhulile i-TVC kusisa ngale ndlela ukuthi yenze research inokumlando kaZulu izoyishaya isifuba ngami whether ngizobe ngiphila noma ngizobe sengadlula emhlabeni. So yeah.